Ugagashi kanti uye kuphi, ngoba uthe uzovuka ekuseni abasemagcekeni? Sihlukene. Bazothini ngiyakuthanda? Indaba ngempela ungenze kanje. 4 years wonke ungifake ekhwapheni. Cha, selanginukela phela manje. Uyingozi nomuntu wesifazane. Impela usazoyiphinda le nto njengoba ngisho. Lo ubulala usisi wakhe ngoba afuna wena. Ngithe lo mthakathi lo ubulala ubuhle ngoba afuna wena. Uba uconco. Uchonce inyanga yangamletha la endlini, kodwa wena ubungekho. Somba inyanga manje wena Thixo. Uyabo Mandla, uyathakatha lona. Wehlela kahle yonke lento bazonye. Julia, ungayisho kanjani leyo nto? Unobuhle bekusisi wami. Ngimthanda. Ey, unamanga wena manje. Ubungamthandi ubuhle, ubummonela. Hey, awuthula wena manje. Ubungamthandi. Sithando sami. Qala nje ukuthi sikhulume ngayo yonke lento. Lo ukhohlakele. Hayi bo, uyangilimaza. Yabo wena. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni, ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Umsindo ukuvusile, mabebe. Bekuyini? Hayi, bengelutho. Ukuthi nje u-Aunt Julia bejabule kakhulu. She didn't sound happy. Naye usehambile ngane yami. Kodwa asoze aphinde abuye. Good night, Nana. Good night, Mom. Uma right, Baba? Themba kanjalo ngane yami. Yini? Utheni-ke lwana uNkroyi? Yazi angikholwa ukuthi liyakokoroshile ntombazane, lisho lento eshilo kumina. Yini, uthini? Uthi mina obulala nobuhle. Ho, uyena mhlawumbe owambulala. Uyena owabulala umntanami lo ngoba eyifunela phela yena umkhwenyana. Hayi, mina ma ngisabuye lapha. Ungayilokothi. Ngeke. Ngeke ngenxa kana noNkroyi. Ngeke, bazothini? Eyakho leyandlu. Owakho lwamuzi. Ngizothini phela mina, ngoba uthe utshelwe inyanga? Wezwa ngayo. Uyazi kade ngambona ukuthi uyazi lwamangumbi akukanaso nhlobo isimilo. Manje ucabanga ukuthi uma samahla uzomkhola? Ngeke awukhohlwe lowo mbhedo umkhwenyana. Ibe ziyasuka. Ungena kanjani lwanondintwa laphaya egcekeni? Angisozwana nokhabazela nje. Sho sikhonta ayishilo ukhabazela wamfaka endlini. Ilula-ke akukhisha ukhabazela. Ayephi? Kofanele ufune owakho umuntu okuyena umuntu ozozwa ngawe. Hawu bazokama, ukhona tata. Usuka sihamba wentokazi into engayishiyela ibele emini kwabha. Awenza 20 rand phela tata. Wexolani, usuke wageza nje solokusile namhlanje, buka ukuthi umnyama kanjani. Ngizoze ngigeze gogo ukuze kuthiwa ngiyaphi. Awenza phela tata, nalo unqane ludlalo. Ma, awungitshele ngenkathi ungithwele wawunatha yini, ngoba lolu bisi wangincelisa lona lubaba njengaloshuni. Ngizokuphahlaza ngale ndishi lokhu. Yazi ngalingwa ngale ngane bakithi. Iphunga lalo muntu wesifazane ligcwele yonke le ndlu, ngiyalizwa. Cela niphume niphele ke. Iyosuka inkungu yakhe la mzukwane lo muntu wesifazane sebulala yena lo. Ngiyahamba phela. Ayiye. Awu babuchonde, ngiyacela bandla, ngicela ukuthi ungahambi. Uyeyisa lo muntu, ngiyahamba. Eh, shaya utshani wena manje. Yazi ukuthi inyanga zivamisa ngokukhipha igama lomuntu. Umzwile nje ukuthi babuchonce utheni? Uthe kunephunga elinukayo la lomuntu wesifazane owumbulali. Khabazela. Awungikhiphele lo muntu la ekhaya. Ngizama ukusiza wena la. Ngiphinde ngimbone la ekhaya. Kuyophela wakho umsebenzi, yezwana? Asahambe sisi. Awusho ngempela. Uthi ulethe inyanga emzini wakho. Hey. Ovele bathele yona emagcekeni bangena endlini. Yathi naye inyanga kunephunga nomuntu uzephunga lakhe la endlini. Hayibo. Inuka yena ukuthi ngempela ungumulali. Yabona nje mina kusengadideka. Bazothini asoze abulala muntu. Hhayi-ke kumele wenze isiqiniseko mfethu. Kwenza kanjani lokho mnganami? Akunanyango oyaziyo la ngakini mhlawumbe. Ukhona ukhomo. Hhayi-ke phuthuma uye kuye umuze ukuthi yena uthini. Ah kodwa uyofanele ukudlanga isikhathi. Yazini mfethu akusukudlala lokhu. Kodwa uma ngabe lento izokwenza nje ukuthi ulale ebusuku kahle, uwazi ukuthi lo muntu ombiza ngomama wey'ngane zakho akanaso isandla ekushoneni kukankosikazi wakho. Zingane zami, uma uney'ndaba ezibuhlungu kumele ngitshele zona. Khona into esiyenzile. Nina, angisoze nenze into e-wrong. Then what's the bad news? Mina noSicelo kumele sibuyele eMzumbe. No, yashiya ma. Angifuni ukunishiya kodwa khona izinto ekumele ngiyozenza. Ngiyacela ngicela ungashiyi ma. Anginishiyi nenodwa nje Nozi. Ukhona bakwenu? Ukuthi nawe uyafisa ukuthi ahambe nawe. Yabona? Ngisho nobaba akafuni ukuhlala la ma. Ngiyaxolisa. Kodwa ngiyathembisa uma ngithola isikhathi ngizofika ngizonibona. Ngizonibona ekuseni-ke. Sicela ngizolala ngikupakishelile. Good night. Good night. Papa, please. Please stop her. Akhathazeki ngane yami. Ngeke azahambe, yeso? Usithembiso? Ngithembisa. Siyabonga ngayo yonke into osenzele yona. Dunge, angizange ngize ngimkhole. Julia, nenyanga yakhe. Angizange ngimkhole. Ubuye kephi izolo? Angizi. Mawuqeda ukukhuluma nenyanga. Uye kephi? Kambe ngayibhusha indaba. Ubuyocabanga lento atshele yona ngithi. Angizange ikhole yonke lena. Kodwa uke wacabanga ukuthi ngenze kube iqiniso. Cha. Imoto isiphandle. Asambe sicela. Ale. Leya mfazi asisoze aphinde alibhadele ekhaya. Angifuni ukungena phakathi kwakho noJulia Mathamahla. Anginendaba noJulia. Maqheliza. Nginendaba nawe. Mathamahla. UJulia ufike nenyanga la endlini. Angazi nokuthi ungene kanjani. Kwazi bani ukuthi yini enye into ayenzayo la ebusuku thina mesilele. Ngoba nokukhabazela uvele avaleka amehlo nje bekufika loya mfazi lana. Angiphephile la endlini. Ngathi nokhabazela uzomele ashenxe impela egeyithini. Yazi ngicela ungivumele ngiyolanda usicela ngahambi. Ngingamthathi le moto. Hayibo. Man eggs phuma phela. Hayi sengingangabathatha. Hayi sengingangabathatha. Baba. Itshaya liqabula isikontira sami. Uyiphathile i-raincoat? Ma. Ihlangana mina nama raincoat. Kanti umthetho wakho ucabanga ukuthi uyokwenzani la uyakhona? Uyodansela igqomu? Ewe. Kanti ngiyokhamisa emvuleni la ngiyakhona. Ngayikhuleka gogo ikhona April. Ngizwele ke kuku. Buka nje igezi elinje selisidwa ama-raincoat engathi indabhuku. Awungiboni koko, awungiboni. Sala kahle baba. Bazo. Bye bye Dunga. Umgade lo. Khuleka asamba. Hawu mango, kanti akuve kuyena oyogada bona. Fuze fuze we-anti ngoba phela ngazi nami ukuthi ama-security iwona agada abantu. Ngizosuke ngingahambi. Niyamazi ukuthi unjani buka udaka engadakiwe. Ngizosuke nje ngingahambi. Ngena. Awusuka nini? We. Hayi, bawusale kahle wema. Sale kahle anti. Hamba kahle ngane yami. Ngicela nenze isiqiniseko ukuthi ubaba uyaqeda kweyogathi. Ufuzwa wena. Siyomfunda mfunza nje. Uyoqhubeka wena umfunzi. Angene. Salani emahashahashe. Ay ay ay. Hawu kufanele ufunze umyeni wakho. Hayi kahle bo. Hawu, hey sukanini madoda sibali. Oh. Hawu, ninjani sibali? Kuyaphileka kodwa. Hayi siyancenga Dunga. Siza ngivulisa. Ah, Asibali singabe sisancenga manje sibalima-ke. Ngibone ngathi usibali khona la ephuthuma khona. Sibala ngeke yena ungasidinga isandla sesithathu ukuze uma uzosidinga uvele ungithathe. Hayi, makhathazeki khululeka. Uyaphi sibali? Angizwa. Cha sibali ungangizwa kabi sibali. Hayi mina ngoba nguxhambukile inyama yomsiphi ngoba sibali ngiyakwazi. Uyindoda ematasa ngendlela eyisimanga. Dunga. Vulisa. Oh isango sibali. Hayi. Shwele sibali hayi indlela nhle selivuliwe sibali. Eh. Le ndoda namhlanje. Ah. Ngibonile ngizamile. Manje akutshela ukuthi Akashongo lutho lo muntu. Umbona ngisho emehlweni ukuthi akafuni ukuba la. Manje wena usuyaphi? ngiyolwela impilo yami. Manje mina uzongishiya kanjani la ungangitshela ukuthi kwenzakalani? Uzala ekhaya. Hamba, hamba. Xolani. Xolani awutholi ungilalele. Unolwazi ongakanani ngemoto? Ndodana, Makhosi. umfazi wakho uthi khona umuntu owamdudula. Ngazile. Makhosi. Shanivume! Uthi ubani makhosi umphushile? Siyavuma. Siyavuma. Ngibona abanye abantu besifazane la ababili. Unjani lo kuyena owamphusha makhosi? Makhosi. Ngimkhonzile kakhulu lo muntu wesifazane. Makhosi kodwa ke. Ngabe udadewabo mhlambe ubazothini igama lakhe? Makhosi. Uxolo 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 makhosi. Bekumele ngabe ngilicishile ngaphambi kokuthi ngingene esigodlweni sala ekhaya. Ngixolise ngalokho. Ungaqhubeka makhosi. Umkhonzile kakhulu umuntu wesifazane. Uxoxolo makhosi. Angikwazi ukukhuluma njengamanje kunodaba oluthanda ukuthi bebucayi. Mathi mathi. Ngicela uzongisiza bandla. Ngiyasaba. Phuthuma Mathamahle. Hey, Maqheleza. Wasiza wafika. Hey, kwenze njani Maqheleza? Khona into engiyibona dikhanya la ngabona nethayi ngathi lihlile. Awuthi ngibheke. Oh, nankinga la. Hayi. Uyazi la mathaya la uthiwa ama-run flat. Busa ngihamba nje ibanga elide kakhulu futhi. Oh, kusho ukuthi angilimaza ngemoto. Hayi, nakancane khululeka. Ungahamba nje ekhaya. Ngiyaxolisa ukuthi ngiphazamise umhlangano wakho. Hayi, khululeka. Khoma kayi ndawo phela. Uzobona ekhaya. Khululeka, khululeka imoto ngezinhlupho. Nice. Uzobona ngikhona manje. Makhosi. Uthe lo muntu wesifazane ngabe unjani? Lo muntu wesifazane balento lezokufakelwa into ezinye. Exhunyiwe. Impela. Makhosi. Uthe mina ngiyamthanda lo muntu wesifazane. Ugcwele embhedeni wakho kumanje. Amubawo. Hayi. Emama Nkosi. Ndodana, awuchaze kahle. Wamthembisa umshado lo muntu wesifazane. Ngabe uJulia. Hayibo. Jesu. Bo, Sbo, kwenzakalani? Hayibo, Sbo, kwenzakalani? Ususangene. Wabulala moya kanzamani. Wabulala umawe kamzam. Ingitshelile inyanga. Namanga lenkinga yami. Namanga. Bazobulala ukuthi. Ngakwenzelani lokho ebulala udadewabo? Uyakufuna. Phindisele induku kumninizo. Shane lami. Hey wazangithusa Shane yazi njengoba ungavula emnyango nje uthi ngizokuthola ulenga la. Matasa Shane. Matasa. Ngisebenza ebhusha nje. Vuka ngo-3 ekuseni. Hey, uyabona kodwa ukuthi kuzokusiza ukuthi uthole indawo yokuhlala ngala usebenzela khona. Ngiyangikwazi. Ngiyangikwazi ukuhlala ndawo yodwa noba so. Useyimkhumbule kakhulu. Awusho Shane, ugcine ukukhuluma naye. Suka wakhuluma naye nje kodwa. Blockile namba yami. Sicelo. Sicelo ngisamaza. Inxese Shane lami manje. Inxese mfowethu. Yazi into ehlekisayo Shane. Mase kuthiwa ngifuna uyimosha impilo kabazo. Ungayimosha. Kahle uqonda ukuthini ngalokho? Khona ebuhlungu. Ayenza. Ngambona yenza. Bengasizwakala. Ngaphela nya. Impilo kabazo. Man X. Hey, bazo kama. Unjani manje? Hayi ngiyaphila. Lalela, uJulius endleleni ezayo. Hayi khululeka dade khululeka akukho umqondo kaJulia ke wangena la. Hayi khululeka, ungenise. Awu. Uyangidida ke manje. Xolani. Uyayithanda le soft life ephila la? Awu dade uyazi nje ukuthi ziyakhipha. Ungalibele kungibuza imibuzo eminingi mina. Hayi. Bazo? Bazo? Uphi uSbo? Isinto lesisakwazi sigcwele udaka ebusweni. Kwenzakalani? Uyabona lwana uNkroyi uzokwenza isiqinisekiso sokuthi uyanixosha lapha endlini. Soba yini ngaphandle komkhwenyana? Yini bazothini? Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba zono zami ba zothethelelwa zothethelelwa.